Sashelela ngempela ke manje sashelela ngempela fast and quick sikoqwabe siko yeah siyakubingelela Dadewethu nepela hayi siyaphila siyajabula ukuthi hayi cha bandla asiqale sibonga ithuba lokuthi nisimeme size silungwini size silungise menyo masikandi ke manje siqale sibonge lelo thuba nje cha shona ukuthi nasekuqaleni ematshitshini neze silungile emhlanga okusho nje ama media briefing ami nje ngiwenzele emhlanga uyasizama ngayo yonke indlela fast and quick cha siyabingelela kakhulu kuMashala TV nawe sisibosi ngiyabingelela kakhulu mfowethu kuyaphila kodwa siyaphila baba It's been a long time. indlela inde kakhulu kuhle nokuthi manihlangana kungabe ukuthi kambe wathini kodwa nje indlela inde kakhulu lalela ka usichazela usithatha usibeke siyazi ukuthi usibizile weza la ukuthi sizoza ukuthi yini enisiphathele yona awutshela abalaleli ngoba mina sengizwile and I'm so excited cha balaleli nababukeli emakhaya sizoqhakambisa isintu sethu njengamabhinqa nokuzo introduce into entsha siyazi ukuthi ke umbukiso weDurban July kade waqala ukuba khona eqaleni wakhona uba khona abantu bedlala ngenqephu njalo somabhizinisi bekulwela beso abantu bompumalanga koGoli abanye bangamabhinqa uthola ukuthi ayikho into ekuthiwa nomaskandi neyamabhinqa ekhona so ke namhlanje ngizokwethula ngokusemthethweni ucha amabhinqa isikhona ke imakhi yenu la khona nizothi nani maninazi ukuthi nilungisela ukuya kwiJuly nazi ukuthi niya kwimakhi yenu la khona ungaqoka ngisho ugodo ongaqoka ngisho yonke into eyobhinqa ongavunula ongenza noma ngabe yini oba kuvumelekile konke kodwa uzokhambisa lento yesintu sethu samabhinqa angitholeke la qwabi kwimvunulo kunalezi zinto kuthiwa imkhonto nezinduku ithini into ngoba imvunulo iphelela ngalelo zulu ngibuyela la ku president wethu amabhinqa uthi wehle ebhanoyini kanzima so lapha ya ngizwile mentionile indaba ye security so ithini imvunulo nokupheleliswa kwayo cha imvunulo engapheleliswa kodwa siyazi ukuthi ke kunezinto ezingavumelekile ngokwe security njengayo imkhonto njalo nezinduku nani kodwa nje ukuvunula uphelele akunankinga ngoba nami ngizobe ngishayela imibheshu impela nginemvunulo engayiqoka kanye ngimise enye insizwe eyikhehla futhi ngifuna ukuyibuyisa le mvunulo ngiyithathe ngiyifake ngalilalanga hayi sizwileke sizoshelela ngakhona kodwa lokho kuyindukwana kuthiwa cha ithini security mhlambe no security tight kakhulu angicompromise ngesecurity almost wonke ama event engisuke ikhona kuona security angicompromise ngawo mhlawumbe bazokhumbula ngisho nakumachechi festival security ngicompromise ngayo ulapha na isimo sesinzima kakhulu so ngadlala angicompromise ngesecurity singena ithini into yongena inkece simari ithini into yakhona lapha tshela abalaleli wami ngizwile ukuthi angiyikhiphe manje cash i-single ticket it's 4,000 rand iyona makhi eshipe kunawo wonke amamakhi i-single ticket you 4,000 rand mase kuba ngenzela ukuthi ngivele ngikuze yeah ngenza ukuthi sivele siyenze kube lula about 8 to 67 uyezwa ke manje so kodwa vele nizoposta nasisibusi la kuveza khona almost yonke into ukuthi linani kuphuma nani njalo uyabonga uyasithembisa yini ukuthi njoba uqalile lo mcimbi wenzeka kulonyaka uzosebenza ngo3Q kubuqala kubuqhubo kubuqeda noma kuzothi nya emva kwalokho next year sine festival ukuthi ethe unesizamile indawo ngangayithola bengifuna ukuthi ngesonto kube ne after party Sunday kube i-festival so next year from now ngiyaqala ngenza ama preparation ngoba mina ngiyithanda into ne-orders next year sine makhi sine festival onga afford uya kwi makhi next year uzobe busy ethenga iticket la kwi event i-event iqala ithi biqhubeka laba abaphuma kwi makhi sebehlela kwi event eyoba iyozoshaya ngakusasa sishelelile babukeli beshelela TV kuzobe kumnandi izani ngiyaqala ke mina ke angiyithanda into ezibizayo kodwa le cha ngiyi audience yakho ke this time lalela
uyazi ukuthini sisibuzo Yeah. kade ngichecka ama marquee wonke ku Durban July Yeah. I package for 10 khona enye marquee 110 Right. khona enye 85000 imina kuphela engichipile Awu ngeke phela imoto equid mase ku 110. siyehlisile ngoba senzela ukuthi abantu bengathi ngoba sisafika kubize Yeah. kakhulu but Durban July bafethu ayikho umuntu ongayazi Yes. it's expensive. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Thank you so much.